Angithi yes. Angithi mina I'm here for you. You understand? I'm here for you, mna. Will it grow back sizingithi zangakhali kodwa ngeza nekhabithi ubona ngakhali. Kami ikhabithi. Awu, ikhabithi. Ngakhali. Guys, can you please stop a bit? Understand? Ngane nithi kuthule kancane. That's enough. Ikhabithi. Awu, khabithi. Yeah, guys. Abana, makuyini. That's enough. That's enough for today. I can see wrap it up. Yini cabbage game. Yini cabbage game. Hawe ma. Ay, akakazali ukuhlekisa kangakho. Akakazazali. Hayibo. Mina ngahlula ikhavithi mina mangibuka. Ngisijulia singaka nje ngamelana nekhavithi mina. Thatha into zami ufake awu ubuka umhlolo. Awu ikhavithi ngilima asibhekani nekhavithi. Guys, that's enough. Yo, guys, that's is for like it's man. That's enough. Yo. Imani. Imani. Yo, niyahlupa nini. That's like it's guys sangihleke kwabuhlungu isifuba. That's enough for today. That's enough. That's enough. Chin. That's enough. Yeah, hayi ngeke nababantu ebabo. Well, I know niyangithemba ne. But kwezinye nani kwezinye amazinyo amhlophe wena siyokunika. But ikhavithi. Yo, guys, niyahlupa yo. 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 Mali yini ikhavithi? Umlenze mina ngubeka la manje. Owashiwe esibedlela 1995. Ngiyanda ngitshela ukuthi bawusika kube ebhara or kuphi. Umlenze lo bawusikaphi? Ngizokubonisa ukuthi umlenze uyakhula. Yaba nina baniskema kanje shemlaba. Nina baniskema kanje. I don't want to lie. Nina baniskema kanje shem. I don't want to lie. 75 rand 200. Ngafaka netip. Yo. Guys, niyahlupa. Niyahlupa. Inwele ziyeza ke month end. Uzoweza bazothi 600 sisi Brazilian. 600 sisi double drone intontoni uzobeza. Ngithi ngiyabasa. Izobuya no. Umlenze usazokhula back. Kodwa kahlula ilutho. Angeke akubeke akunika umthwalo ngaphezulu kwamandla. Inyawo lelo olishiye Baragwana. uNkulunkulu uzoliletha lapha endlini yami uze wena ngeweekend. Don't worry. Do you sell banded wigs? Yes, I do sell banded wigs. I do. We have banded wigs. Ngizokubonisa ne-fringe. Ngizoza nawe next week though. Month end, I mean. Month end save imali for ama-week. Akhona ama-sweet baby. 100 rand. Bangabaza mali.